futhi ucelebrate ivithi awucelebrate ukuthi nje uyaphefumula ngoba una kuphela abacelebrate cha ngithi mayicelebrate ivithi ucelebrate kanjani ukuthi uyaphefumula 15 years ngiphefumula breathe in breathe out hayi sabonga kakhulu Awichunu madoda. Hey bayathanda ichunu ukulibuza ngokhuzane. Bayathanda. Ngize ngiyibuza ukuthi inhloso yini. Basuke befuna thini ungizwe. Uma bembuza ngokhuzane because bayamsukela yena, bayamsukela ungizwe Nkosi yami. Hawu. Real TV 1. Ubuza ungizwe ubuza ngokhuzane. Umuntu ophumelele ngaphandle kwakhe esehambile ayetshela ukuthi hayi ngokusuka eduze kwakhe izinto ziyobheda uyamcasula phela lapho ungezwe uyamdina ngenhlahla ke lokhu sinomoya opholile asizile ukuzolwa sizofundisa sizo educator akukho right like lokhu nimbuzo ungizwe akathanda manje lokhu nimbuza ngokhuzana because egcina kusuku akubi kukho akushoyo okuhle akubhekise kukhuzana akukho akurecognizeayo akukho akuvumayo uhlale ezikhulumela izinto ezibheke eceleni angeke simvimbeke or simlawule ukuthi akhuluma thina kodwa akumele akwazi yena uMacingwane ukuthi waba nesandla ekuthenini alekelele umfana ukuthi asukuma waphinda waba nesandla futhi ekumbuyiseleni phansi ukuthi umsebenzi wakho lemali waba nesandla futhi kulokho so konke ayikwenzile umfo waMacingwane waphinda wakususa futhi wakumayinaza wakuqhelisa eduze kwakhuzana wonke umlando ayewudlalile waphinda wawucishwa yena futhi so akukho ke lapho ukhuzane amkoloda khona Ukhozi FM lunabanikazi olokwa SABC akulona lakwangizwe akulona kwaMchunu olokwa SABC lunabaphathi abakhona lunabanikazi balo so uma wena kade uthenjiwe ngomsebenzi thizeni ukuthi senzele umsebenzi usibhekelele abantu bethu abazofika la bezowenza ama-interview nani nibadlela umculo ngendlela uyona yona kusuke kusathenjwe wena nokuthi ukuthi uwe usuke wenzele umuntu ifavor isystem neselection yenzelwe isikhathi leyo iyona esuke ifavor lo muntu lo ngesikhathi leso even if wena wawungekho Macingwane khuzana wayoba mkhulu wangakulivimba icebo laNkulunkulu wawungeke futhi uma endleleni yakhe ukuthi uyamvimba ke manje naku sewahamba yini eyake yama ngokhuzana yini engenzakalanga lokho hamba una 3 song of the years unama Satma ama Life Changers Awards une umcimbi Spring Picnic gcwalisa uqeda ukwenza umcimbi seCarnival City uachievile a lot without you ungasekho wena so yini kokhala ngayo ngoba emlandweni wakho okuhle okwenzile waphinde wabuya futhi wazoyicishela shuthi kumnandi kulokho ukukhulunywa lokho kuphikiswana kufaka igama lakhe lakhuzana lokhu bekubuza kulama podcast kulama channel nawo lokhu uphendula ke hayi bakunika into oyithandayo topic oyithandayo itrend ukhuzane ngalomcimbi wakhe uhambe nawo yonke asazi abanye bayagcina ukuposta nini bayagcina nini ukukhuluma asazi asinandaba ifocus is about ukhuzane ingakho senza lama video siwenza egameni lakhuzane ukukhumbuza abantu ukuthi no ngabe bekho ukudidiseka siyawazi amaplan enu ngale phesheya siyanazi nigudi kabi ekutwisteni abantu emqondo bacabangise into no sila Carnival City emcimbini omuhle ohamba kahle kakhulu obe nempumelelo ukhona abacula baphezulu yonke idibinge ngesikhathi wonke MC benza umsebenzi omuhle stage manager bonke abantu makumele kungene indone kakhuzana bengena kube kuhle makumele kungene isayini celebration stage sakhe icake
everything was on point. It was definitely a best celebration yokuthi ubungaza izinto esingazi macona ukuthi niyoyibungaza nini, because anifuni ukwenza izinto empilweni zenu negade ukuthi abanye mabethi benzeni bese niyaxeka. Ubili nama moments akhe lo mfana loyo ochemena naye ukhona ukuthiza akutholile. Asazi ukuthi uzoba isikhathi singakanani lokho kulomsebenzi isikhathi singakanani ukubika lokho asazi ukuthi kuzothatha how long lokho kumsebenzela. So sticka kulokho ukuthi yena usenza kahle, advertise yena, phusha yena njengoba wakuveza wacaca ukuthi hayi sohamba nethawela emhlophe wena uhamba nengezo kuhle lokho. Sticka kulokho ke ukhulume kahle ke nalowo muntu loyo. Khuzani so aqhubeka nempilo uzenzela izinto zakhe, akukho akabhekisa kwena, akanto agcina nini ukukhuluma abhekise kwena, akukho. Futhi amsho noma behambuza ngawe uyokhuluma kahle ngawe ngoba akusiye lo muntu lona inhliziyo engaphandle. So yilokho ke bafowethu enihamba nibuza ke Mchunu izinto abangadingi ukuzizwa. Ubona ukuthi manje nimbuza ngoKhuzani ukuthi ube celebrate athina oba naye phela kunomuntu bese celebrate nge4 January le. Nifuna athini? Niyamazi ukuthi uhamba nobani? Ungambuza kanjani umuntu ngento angayithanda? Niya risk. Nifuna ukutrendisa igama laKhuzani kabi. Okuyinto ngeke sisayimukela le. Okuyinto nesayivuma okwangampela ukuthi yenzeke. Ulisebenzele kanzima uKhuzani igama lakho uzafikela. Ushizile kanzima. Azafika uKhuzini kuzokuthiwa ukuthi uyadlala. Usebenze kanzima enganothiswa engabonakali. Until uzoyithola lo chance le. Bamthola ngendlela uMchunu vele uyashisa, wayishisa vele. Wayesemandleni uKhuzani. Yayimvuma vele indlela ayihamba ngayo. Whether uMchunu wayekhona or wayengekho vele uKhuzani wayezofohla. Ingoma yakhe ayinamandla kakhulu. Ngoba namanje ingoma yakhe samkhulumela. Yile mfaka uKhuzini kabili ingoma izonyaka yamfaka umhlobo wena. Imfaka kuma trending lapha kuma iTunes nakuphi kuphi. Aqopha imlando. Ingoma yakhe. Bekhona noma bengekho labo bantu laba bazitshela ukuthi bona mhlambeni into engabo. Ayikho ngapha. Mele bekuhloniphe kwenziwa uKhuzani, bekuhloniphe ubulegend. uKhuzani asephilile lesi sikhathi lesi esemculweni edlala indima. Ukurecognize italent lakho uKhuzani. Nakwenzile akwenza lo mculo. Hlanisa abantu amabhola yini just ukuthi nje bebe munye kulomculo. Yikho lokho nje umuntu angakukhuluma njengamanje nangakuveza. Njengamanje umuntu happy, umcimbi uhambe kahle, best event ever. Elokho engakusho. Abanye abaxosa inhliziyo akuliwa. Kuya celebrate nje kuphela. Nani kuyokwenzeka kulabantu enibathandayo futhi niyoba happy. Yilokho engikwaziyo. Nisale kahle. Siyabonga Khuzani.